Boho is buy one and get one free. What I like about financial management skills is that it teaches you to pay yourself first. It means every month, take 10% of your salary and save it. You will thank me later. Sanibonani balingani mabungu na majiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Before we delve into today's lesson, can I clarify the following? Most of us are in careers that we don't like. I like teaching. Can I clarify that? Nonetheless, you can change a career now. Are you between 24 and 45? You are still young. Go to the videos that have been uploaded on the channel isiZulu Grade 12 Intervention and listen to how best can you maneuver the situation that you find yourself in. Let me not say anything more. Less is more. Imbantsela yesibili esizoyenza namhlanje ibheka isakhiwo sangaphakathi. Siyasazi sonke isakhiwo sangaphakathi sithinta okuhlanu. Ake sikubale. Ukukhethwa kwamagama, imifanekiso omqondo, izaga, izisho nezifenqo. Thina sizokwenza izifenqo. Ake siboneke. Nanoma singezudingida inkondlo ethile, kodwa-ke singakwazi ukwakha isithombe engqondweni yomfundi. Ngesasho kanjalo, kunezifenqo ezine esizibiza ngokuthi ziyizithombe magama ngoba zingena ngaphansi kwemifanekiso omqondo. Imifanekiso omqondo siyayazi sonke, izinzwa ezinhlanu kanye nalezi zithombe magama. Sisho ngani ukuthi kunemifanekiso omqondo? Sisho ngoba ukusetshenziswa kwazo kwakha isithombe esithile engqondweni. Ake siboneke, yiziphi? Isifaniso, isingathekiso, isenza samuntu, isihlonipho. Isifaniso yisimile ngesiNgisi. Yingenkathi imbongi iqhathanisa izinto ezimbili ezingefani ngokusebenzisa izakhi zokufanisa ezinjengalezi: fana, njengo, njenga, kuhle, okwe. Isifaniso nesingathekiso kucishe kufane, yize isingathekiso singasichaza kabili noma kathathu. Okokuqala, isingathekiso yingenkathi siqhathanisa izinto ezimbili ezingefani ngaphandle kokusetshenziswa kwezakhi zokufanisa. Ake senze isibonelo. Muhle yilanga. Kanti ngenkathi sikhuluma ngesifaniso besizothi muhle okwelanga. Isingathekiso ngesiNgisi yi-metaphor. Ake senze isibonelo sesibili. Isingathekiso yingenkathi imbongi ibiza into ngenye. Ngesibekisa imbongi ibikhuluma ngemoto yase isebenzisa igama elithi Themba noma amagama athi Themba lami. Sesiyazi njengoba ithi Themba ibiza imoto ngethemba, sesiyazi ukuthi imbongi yangathekisa lapho. Okwesithathu, isingathekiso yingenkathi imbongi inikeza into ethile, izimpawu zalento yona imbongi exoxa ekhuluma ngayo. Imbongi inikeze imoto izimpawu zento yona ekholelwa ukuthi izomphumelelisa, okuyini-ke? Okuyithemba. Isenza samuntu sibizwa ngokuthiwa yi-personification. Lapho imbongi inikeza into engaphili, izimpawu zomuntu ophilayo. Isihlonipho yingenkathi imbongi yethula into embi, esabekayo, ehlambalazayo ngendlela eyamukelekile. Isihlonipho ngesiNgisi yi-euphemism. Sesiqedile-ke ngezithombe magama ezingena ngaphansi kwemifanekiso omqondo.
Asithathe-ke nje izifenqo ezikhona. Kukhona ihaba. Ihaba ukwandisa inkulumo ngokweqile. Ihaba ye-hyperbole ngesiNgisi. I-oxymoron. Ngake ngaqakeka ngicabanga ukuthi njengoba ngesiNgisi i-moron kungumuntu oyisiphukuphuku. Kungumuntu esingathi nje yimfaduko. Uyezwa-ke singengathekisa. Oxymoron yingenkathi imbongi isebenzise amagama amabili aphikisanayo ngokulandelana, elinye ngemuva kwelinye. Isibonelo, ubusuku nemini. Lamagama ayaphikisana nje, awadingi nokuthi ngize ngicacise ngichaze into ethize. Mpumalanga nentshonalanga, inhlanhla nebhadi. Indida icishe ifane nayo i-oxymoron. Umehluko usekutheni, uma sikhuluma ngendida kusetshenziswa amagama amabili ndawonye kodwa abe ehlukaniswe ngelinye igama. Angahlukaniswa isihlanganiso, angahlukaniswa nanoma iliphi igama. Thatha umusho olandelayo. Wakhushulwa emsebenzini, wavelelwa yinhlanhla, kanye neshwa lokushonelwa umyeni wakhe. Wow, it just hit me that I don't remember ukuthi I know what indida is in English. I have to go and revisit my notes.